Shobile bafethu amanzi awekho. Siphephela khona la. Askies ngiyaxolisa bafethu serious. No, ukuthi le mpahla mfethu. Kade acala labo drink ngathi abasekho. Simo samanzi. Angina option nami ngithe angiphuze le mpahla ngoba ma. Ngiqeda kudla manje yabona manje. Malips amabomvu yo. Ekhala balo bafosayo mfethu abathanda ukuthi ebeshaya amavidiyo lokhu manje yabona ngibona umjito umjito Black Diamond lokhu asinendaba nabalimi sakhe thina mfethu kuse nabafethu bashaya music omnandi yabo bengalokhu manje lo mjito lo hayi hayi khona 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 lo mpo hayi khona lo silena lo ngathi uthaka ukuba mzimba nyana lo mzimba nyana lo hayi ish athi unokuzenza isitabane kakhulu into yakhe leyo yobalela ama-friends ampela le nto yayiwela ama-cherab ngilahla hle uzama ngiphuza le nto le mfethu isimo sokuthi amanzi awekho manje eyi ambhongomile mfethu serious serious ngomela kwangampela mani mani My lord, angizokuthengela ibhanoyi. Ngiyifena bafethu iBlack Diamond. Kodwa ngiyona ifena lo yamjida, lo mjida lo othanda ukuzenza itsheri. Ayi ngeke. Ngiyifena mina mfethu yala bafethu bowu-2 behlangene. Kungekho ozolokhu etha nje. Hayi. Phoza nje mfethu ngiyomjida ekuseni. Yabo, smile mothi uyasmayela usigaxele vese amazinyo akho asinendaba na. Kodwa nje indaba ukuthi manje lokhu uveza umlomo nama-lips ngathi manje kuseni nje wena ama-lips hayi baba kuseni baba eyi lalela baba singoloba baba eyi asisebenzi indaba ama-lips thina phela thina mesibuka umuntu sibuka umuntu sibuka umjita sibuka umjita sinako ukuthi manje imali umjita muhle mumbi ntontoni hayi phela uma uzibona sikhona umjita omumbi kusho ukuthi ukhona umjita omuhle kuwena ungayibuki yonke leyo nto ayinasidingo ayisebenzi into enesidingo ubuka ukuthi ekuse u-out ekuse mjita kuhamba kanjani sure ekuse mfethu yazi phela mfethu isho mfethu yazi no mfethu ngathi ngicima isitolo la mfethu esidayisa amalokhuzo la mfethu ngathola kanjani kuthiwa ekuse nasi mfethu isitolo yabo hamba uthento hhayi manje ukuthi manje qhamuka umjita usubuka ukuthi manje isho lo mjita isho lo mjita isho lo mjita awu kahle mfethu hey hey kahle mfethu hawu umjita lona mfethu ubuke nje ngendlela ukuthi ekuse buka umjita umqondo sekubuya emehlweni ekuse awuthi awusho mfethu manje mfethu intwana yami yenzani yabo le mpahla mfethu yangibhodlisa mfethu ine-acid inkinga yayo esipenge date ayinini le nto vele Hawu nayi iprice mfethu nayi mfethu iprice mfethu ibhaliwe lapha we nobona kanjani kodwa u-10 rand mfethu lo angazi mana mana anze misa kanjani lento kodwa u-10 rand mfethu lo shandisi lena bayasirobha basidayisela mfethu ngo-12 rand thenga ngo-12 rand mina 10 rand no-2 rand bathi bona bafuna iprofit into engabikho amanzi ahlupha bafethu hayi shubile cha bafethu ningixolele lento ngiphuza kakhulu inkinga eyami yabo ngithenga imali yami ke futhi ngithenga imali enkulu manje yabo akumele ngimele ngashila ukweyami ngabe nethi ngiyadayisa manje kumele ilodwa kanje ya Hayi bengenza kanjani ukuthi manje ngithole lokhu impi sokuchamile impahla ibamba nomchama nje kusengisayochamba futhi ngiyabuya manje nanje.